balaphi bendabuko angeke nginike umhabulo nje mala umhabulo nje nginivula ikhanda nesifuba uyabona isystem seyikhona ngeke sisuse seyikhona kanjalo but thina into ekufanele siyenze we need to find a way yokuyimanipulate so that it works for us you understand manje ngaqaphela ni notice bonke abantu from people bama podcast mabafuna i-viewership bamema belaphi bendabuko abantu mabafuna i-recognition ku-government they portray themselves as abelaphi bendabuko abantu abaningi abaphethe ama-organization right now akuzona inyanga iningi labo I would safely say 98% akuzona inyanga vulani umqondo vulani ikhanda vulani isifuba nginika umhabulo vulana amehlo zinyanga uyangibona kusho ukuthi thina kunento kunamathuba ngegama lethu thina abalaphi bendabuko akwazi ukuvuleka kodwa awavulekeli thina avulekela abanye abantu ingani abantu bokufika abaphuma ngaphandle bathi mabafika la into kakhulu abayigijimisa ngama-multi shop abobane bekufanele ngabe barana lapho abantu abaningi abangathwasanga bavula ama-podcast bamema thina abantu basema-TV abantu basema-radweni bafuna i-content yani abalaphi bendabuko are you benefiting? No, you are not benefiting. Ningayilwisi system. Asimanipulate ukuze isebenzele thina. Asihlangane sibe into eyi-one. You understand? Nginika umhabulo nginivula amehlo ukuthi abanye benu lihleli nje nahlupheka nje. Niphethe isinkwa esandleni but anikwazi ukusebenzisa. Ingakho thina abanye njengama ngithi angibona. That's why mina ngivula imetho ukuthi imetho yabalaphi bendabuko kuphela. Lapho kumetho ne-self-initiate and this is not up for debate angingene lento leyo ngoba yizo zona lezi zinto ezenze ekugcineni silimale ngale ndlela esilimala ngayo asihlangane sibe into eyi-one siyovuka siyo-understand ukuthi nalabantu abafuna ukusitaxa manje why basitaxa kusho ukuthi kunethuba kunemali abayibonako kithi mina mara yazi mara balaphi vukani man vukani niyabona labantu benzani bathengisa certificate bathengisela abantu abangathwasanga why abantu abangathwasanga abantu abangabona abelaphi bendabuko bafuna certificate zokuba yinyanga vukani asenida kumetho mina ngizonibonisa ukuthi nilele ngizonivula nginibonisa ukuthi nilele that's why banincisha information that's why izinto zokuthi nizothexwa nizizwa ngathi but nina nizazi nibaningi labantu abarepresenta nina ni renew ama membership bathi ba representa nina but futhi bafuna ukudla nina and abantu abangazona inyanga it's just power hungry people kanti why nilele bafowethu why nilele abantu abadala baniphila isinkwa nina nikezana ngazo uyangibona asivuli economy ezangoma asivuli economy ezinyanga asivuli economy yamagedla uyangibona so nina nilele into nifuna ukuyenza ukuphikisana niqola abantu yekeni lento leyo ikhona indlela yokudla just understand the system simanipulate ukuze isebenzele thina so you guys you don't want to do that nina nifuna ukukhomba abantu ngemino uzenza ngcono gona those days phumani lapho nina nithi why abantu abaningi ba desperate ukuthi babe zinyanga kanje why amaqola sewamaningi kanje it's because kunenyuku la kunenyukethi la kunenyukethi ebekufanele ngabe i-enjoy abobani abalaphi bendabuko but are you enjoying it and why uyangibona nginika mhabulekelani yonke lento esinaki seniyenza la kuma social media nizihleisa ngabantu kunendlela system bantwana basekhaya man vukani